Our forefathers were ingenious, hence indigenous knowledge systems, which is ulwazi lwendabuko in isiZulu. In the past, there was no money for buying any commodities. We simply used what was available, what nature provided. For the removal of pimples, our forefathers extracted the syrup from sugar cane and mixed it with herbs that have the characteristics of a soap. One that my grandmother used was Inkondlo. Even when she wanted to wash or shampoo our hair, she would use Inkondlo. I'm not sure what it is called in English. Nonetheless, what can somebody use today to substitute all these products? One can use sugar as well as sunlight soap and make a paste out of the two and wash your face, and voila, there will be no pimples. Sanibonani balingani mabhungu namatshitshi. Igama lami nguSpooky N isiZulu. Namhlanje senza umbhalo obuciko obizwa ngokuthiwa uju lwezinkondlo obhalwe ngu-NA Mahaye no-ZE Sithole. Sizokwenza inkondlo osihloko sayo sibizwa ngokuthiwa Idwala LikaShaka. Tholakala ekhasini lama-49 ebhalwe ngu-JM Sikhakhane. Ifundeka ngalolu hlobo: Idwala LikaShaka. Ibinza lokuqala yidwala likaShaka elisesibubulungu elahlula belungu ukuliqhephula. Ibinza lesibili yidwala likaShaka elingamela ulwandle kuhle kwenkosi imele imikhosi yempi. Ibinza lesithathu yidwala likaShaka elalibikezela umlungu nempela wathi lungu emanzini olwandle. Ibinza lesine yidwala likaShaka elalibuka amabutho ezama ukwenza ufutho kumadlambi olwandle. Ibinza lesihlanu yidwala likaShaka eligezwa amagagasi wona adla amaqaqasi ejutshwa ilembe. Ibinza lesithupha yidwala likaShaka liseyisizekelo ngoShaka kashayeki. Iyaphela lapha inkondlo yethu. Ake sichaze, sicubungule, sihlaziye. Le nkondlo inesihloko esithi idwala. Idwala yitshe elikhulu elibanzi. Kungani imbongi iyikhethele ligama elithi idwala? Yingoba ifuna ukugqamisa ukusetshenziswa kwesifenqo esiyisingathekiso. Imbongi ingathekisa isigodlo senkosi uShaka ngoba sinezimpawu ezifana nedwala. Ungani imbongi ibiza isigodlo senkosi uShaka ngegama elithi yidwala? Yingoba imbongi ifuna ukugqamisa okulandelayo. Idwala akuyona into ongayisunduza kalula nje. Akuyona into ongathi uma ujabulile udlalele kuyona. Isigodlo senkosi uShaka kwakuyindawo ehlonipheke kakhulu. Kuyindawo okungeke nje kwathi umuntu kazana wazizwa ejabule waqonda kusona eyosinisa amahleza. Egameni elithi likaShaka sithola isivumelwano uli
esisuselwa ekutheni igama elithi idwala linganaso isiqalo esiqalisa ngalolu hlobo ilidwala. Ngakho-ke loli otholakala egameni elithi LikaShaka ususelwa kuloli otholakala egameni elithi ilidwala. Uyisivumelwano uli uka uyisakhi esikhombisa ukuthi lento ngekabani. Lapha sikhuluma ngocezu lwenkulumo olubizwa ngokuthiwa ongumnini. Inkosi uShaka, indodana yenkosi yamaZulu uSenzangakhona, ibenza lokuqala umugqa wokuqala yidwala likaShaka. Lo mugqa uyefana nesihloko sethu, ngakho-ke asizukhuluma ngawo kabanzi. Okubalulekile engikuphawulayo ilokhu, lo mugqa uyimpindwa. Imbongi iqalise ngalo mugqa kuwo onke amabinza oyisithupha. Yini umsebenzi owenziwa yile mpindwa ethi yidwala likaShaka? Okokuqala, ukugqamisa umgqumo omnandi oyisigqi. Okwesibili, ukugqamisa ukuthatheka kwembongi. Imbongi ibukeka iluluthekile, ihehekile yileli dwala lenkosi uShaka. Le nkosi yaduma ihlezi kwaMthethwa ngaphansi kombuso wengonyama udingiswayo kaJobe. Yaze yaziwa nanguyise uSenzangakhona esiklebheni kwaZulu, kodwa ebe engazi ukuthi lo nguShaka oyindodana yakhe. Asishiye lapho nje balingani bami nani bafundi. Umugqa wesibili elisesibubulungu. Sesiyabona ukuthi leli dwala lenkosi uShaka limandawanaphi. LiseThekwini ngoba lamagama womabili athi esibubulungu naleli elithi eThekwini asho into eyodwa, angumqondofana. Kungani imbongi ikhethe igama elithi elisesibubulungu? Ifuna ukugqamisa ukuthi yisiphi sona isigodlo senkosi ekhuluma ngaso. Yisiphi sona isigodlo senkosi esingathekisa ngokuthi siyidwala likaShaka, ngoba zazimbili izigodlo zenkosi uShaka. Bekunalesi okuthiwa ikwaBulawayo, kuphinde kube nalesi okuthiwa ikwaDukuza. La sekuyabonakala ngokukhethwa kwegama elithi elisesibubulungu ukuthi imbongi iqondise noma igqamisa isigodlo senkosi uShaka esikwaDukuza. Umugqa wesithathu elahlula belungu. Imbongi ikhethele ligama elithi elahlula ukugqamisa ukunqoba nokuphumelela empini. Imbongi yakhetha igama elithi abelungu ukuchaza abantu abamhlophe abadabuka phesheya, abanezinwele ezinde engathi yishoba lenkomo, amehla abaluhlaza cwe sengathi awezilwane noma awakamangobe. Laba bantu bebegqoka izimpahla ezahlukile kunalezo ezazigqokwa kwaZulu ngalesa sikhathi. Bona bebafaka izinxabula eziluvala lonke unyawo lungabonakali. Bebegqoka bavale wonke umzimba
kuvele intamo nekhanda kanye nezandla kuphela. uZulu-ke yena ubebhinca. Abesilisa bagqoka ibheshu. Abesifazane abangakagani abazintombi bagqoke isigege noma umutsha. Abesifazane sebeshadile bagqoke isidwaba. Umugqa wesithathu ugqamisa ukuthi abamhlophe bahluleka ukuqophisana ngamandla nenkosi uShaka. Bahluleka ukuyinikeza imiyalelo yokuthi iyenze njani. Sikusho ngani lokhu? Sikusho ngoba ngemuva kokusocongwa kwenkosi uShaka baphumelela ukusephuca izwe. Umugqa wesine ukuliqhephula. Leli gama likhethwe ngoba lichaza ukwaphula into ibe zicucu. Imbongi ikhethe leli gama elithi ukuliqhephula ukugqamisa isifiso sakobelungu ukuba kwenziwe umklamo. Izwe lenkosi uShaka liklaywe ukuze nabo babe nendawo. Ngikushiso yini lokho? Ngikusho ngoba alukho uphawu lokuloba ekugcineni komugqa wesithathu. Ngakho-ke umqondo otholakala emgqeni wesithathu othi abelungu behluleka ukwahlula inkosi uShaka wehlela emgqeni ongezansi okuwumugqa wesine ofundeka ngalolu hlobo ukuliqhephula. Ake sifinqe sigoqe ibinza lokuqala. Imbongi ingathekisa isigodlo senkosi uShaka isibiza ngedwala ngoba sikhulu, sisendaweni ebanzi kude ngendlale wenkundla. Siyidwala lesi sigodlo nje ngoba kwakungelula ukungena kusona. Kungelula nje ukuthi umuntu asithathele phansi. Lesi sigodlo senkosi uShaka sitholakala endaweni ebizwa ngokuthiwa yiTheku. Emgqeni wesibili nowesithathu imbongi isebenzise isu elibizwa ngokuthiwa yimvumelwano siqalo egameni elithi elisesibubulungu nasegameni elithi lahlula. Lemvumelwano siqalo yaphinde yasebenzisa imvumelwano sigcino kuwo womabili lamagama. Yona ingulungu kanye nolungu egameni elithi abelungu. Kesiboneke ngokusetshenziswa kwemvumelwano siqalo nemvumelwano sigcino ulungu. Imbongi igqamisa into eyodwa. Imbongi igqamisa isifenqo esiyisenza samuntu. Kuchaza ukuthi idwala linikezwe izimpawu zomuntu ophilayo. Idwala liyayinqoba impi elibhekene nayo okungabelungu. Siphinde sibone isu elisetshenzisiwe elibizwa ngokuthiwa injambament ngoba lungekho uphawu lokuloba ekugcineni komugqa wesithathu. Injambament iqhamisa izinto ezimbili. Okokuqala, ukwakheka komgqumo omnandi oyisigqi. Okwesibili, ukusetshenziswa kwesifenqo isenza samuntu. Idwala linikezwe izimpawu zomuntu. Kuthiwa lanqoba lahlula abelungu. Cha, alibahlulanga empini yezikhwepha, kodwa labehlula empini yamazwe. Abelungu beqophisana nenkosi uShaka befuna kwenziwe umklamo, kukaywe izwe lenkosi uShaka
ukuze nabo bafumane indawo yokuhlala. Njengoba bona bebezifika namthwalo kulelizwe, bengenandawo, bengenamakhosikazi, bengenankomo, bengenambuzi, bengenani. Noma kunjalo, bengamaqhalaqhala, befuna ukushayela inkosi uShaka umthetho ezweni layo. Ibinza lesibili, umugqa wesihlanu, yidwala likaShaka. Lo mugqa uyimpindwa ugqamisa okubili. Ugqamisa umgqumo omnandi oyisigqi. Uphinde ugqamise ukuthatheka kwembongi. Kwazise ikhuluma ngenkosi enamandla, inkosi eyayiliqhawe, inkosi uShaka. Mugqa wesithupha, elengamele ulwandle. Imbongi iyikhethele ligama elithi elengamele, ukugqamisa ukuthi lesigodlo senkosi uShaka esibizwa ngedwala simaduze nolwandle. Yingakho nje sinesiqiniseko sokuthi lesi sigodlo senkosi uShaka esakwaDukuza. Ulwandle isithabathaba sendimbane yamanzi lapho yonke imfula ithelela khona. Umugqa wesikhombisa, kuhle kwenkosi imele. Imbongi ikhethe igama elithi kuhle, yabese ikhetha nesakhi sokufanisa ukwe, ukuchaza ukuthi faniswa izinto ezingefani. Isigodlo senkosi esibizwa ngedwala sifaniswa nenkosi uqobo lwayo. Egameni elithi kwenkosi, imbongi ikhethele lo gama elithi inkosi ukuchaza umbusi wezwe, ukuchaza inhloko yesizwe ngokuzalo, ukuchaza umbusi owengamele bonke abantu. Balingani bami nani bafundi, emgqeni wesikhombisa alukho uphawu lokuloba ekugcineni. Ngakho-ke la kunenjambamente okuchaza ukuthi umqondo otholakala kulo mugqa wesikhombisa ukapakela emgqeni ongezansi okuwumugqa wesishiyagalombili ofundeka ngalolu hlobo, imikhosi yempi. Ake ngiyifunde yomibili-ke manje le migqa. Kuhle kwenkosi imele imikhosi yempi. Ngabe lokhu kuchazani? Kuchaza ukuthi inkosi bekuyiyona ejuba amabutho ukuba aphisele. Yiyona futhi eshoyo ukuthi icabanga ukuthi yiliphi ibutho elinamandla elizokuma esifubeni sempi. Yiliphi ibutho elinamandla elizokuma ezimpondweni zempi ngakwesokunxele nangakwesokudla. Inkosi biphinde ibe khona futhi empini. Njengenkosi uShaka ibivamise ukuthi uma ngabe ikhona empini, namuhla kunamuhla siyolala senze njani? Aphendule amabutho athi sinqobile. Ngesinye isikhathi inkosi uShaka ithi ayihlome ayibaginge. Amabutho aphendule ngokuthini? Sigidi. Ake sifinqe sigoqe ibinza lesibili. Imbongi ikhuluma ngesigodlo senkosi uShaka. Imbongi yasingathekisa isibiza ngokuthi siyidwala. Ithi lesi sigodlo senkosi simaduze nolwandle. Yingakho nje lesi sigodlo sibizwa ngokuthiwa kwaDukuza. Imbongi iphinde isebenzise isifenqo esiyisenza samuntu ngoba lesi sigodlo sinikezwa izimpawu zomuntu ophilayo.
kuthiwa siyengamela, okungathi siyabusa, okungathi siyisishayamthetho, okungathi yisona esijuba amabutho okuyiwona alwela avikele inkosi ukuba iphephe ezitheni zayo. Yilawo mabutho imbongi ewabiza ngemikhosi yempi okufanele avive, ahlasele, aphisele njengokunikezwa umyalelo yilesi sigodlo, yileli dwala likaShaka. Ibinza lesithathu umugqa wesishiyagalolunye yidwala likaShaka. Lo mugqa uyempindwa, kugqanyiswa izinto ezimbili. Okokuqala kugqanyiswa umgqomo omnandi oyisigqi. Okwesibili kugqanyiswa ukuthatheka kwembongi. Kwazise inkosi uShaka yinkosi enkulu eyanqoba izizwe namakhosi abekade ecindezele uZulu. Umugqa weshumi elabikezela umlungu. Imbongi ikhethelela gama elithi elabikezela ukugqamisa ukuthi yayikwaDukuza inkosi uShaka mhlazana izwa okokuqala ngqa ukuthi ukhona umuntu omhlophe ongafani nomuntu ompisholo owayebuswa yinkosi yamaZulu. Igama elithi elabikezela lichaza ukwazisa umuntu ngento ezokwenzeka. Umugqa weshumi nanye nempela wathi lungu. Igama elithi lungu lichaza isenzo sokuvela ngobuso, uphinde unyamalale kumbe usithele. Ake siboneke, ulunguza kuphi kanti lo muntu obizwa ngokuthiwa ungumlungu? Ulunguza olwandle. Yingakho umugqa weshumi nambili ufundeka ngalolu hlobo, emanzini olwandle, okuchaza ukuthi ulwandle olwaletha abelungu kwaZulu. Ake sifinqe umqondo osobala waleli binza. Sesigodlweni senkosi uShaka kwaDukuza, lapho kwafika khona umuntu owayengaziwa sanhlobo kulelizwe ezotshela inkosi uShaka ukuthi yena uhamba nabelungu abamhlophe abanezinwele ezinde okungathi yishoba lenkomo. Inkosi uShaka yetha lowo muntu yathi nguhlamba amanzi ngoba wabika ukuthi ufike kwaZulu ngokuhlamba, kwazise umkhunjana noma isikebhe sabo sacwila. Sicwila kuphi? Olwandle. Yingakho imbongi ithi idwala labikezela umlungu owayevela emanzini olwandle ngoba uhlamba amanzi nabelungu babevela ekibithawini beze kwaZulu ukuze bazokhonza enkosini uShaka. Lingani bami nani bafundi, yini enikuqaphelayo ngaleli binza ukuthi la ngenkathi ngichaza ngisho nezinto imbongi engazishongo ngenziwa yini ukuthi lenkondlo ingumlando? Uma ngabe besingabuzwa ukuthi hlobo luni lwenkondlo lolu, besizothi yinkondlo elandayo noma yi-epic. Ngicela ukugcina lapha okwanamhlanje, sizoqhubeka futhi. Ngiyabonga, niyathandwa.